Nje Baba, siyabonga. Oh, ungofanele isibongo. Umuntu nje, umuntu uyamthanda, umuntu uyamnakekela. Ayibuza uDavide athi, kahle kahle umuntu yini? Oh Jesus. Umuntu ukuba umthande, nendodana yomuntu ukuyinake. Ozamthanda umuntu, ozamthanda umuntu, ozamthanda umuntu. Oh Jesus. Yes, Jesus. Oh, thank you. Oh Jesus. Thank you, Papa. Thank you, Daddy. Thank you, Father. Thank you, Lord. Oh. Thank you, Jesus. Oh, siyabonga Baba. Thank you, Jesus. Ziyasulwa inyembezi nokufa nezifu Khona sibona sivele emhlabeni. Yes, Lord. Wabuza wathi, obani la? Hi. Oh Jesus. Abasibona sikhathele. Oh Jesus. Wasibona silimele, sima napa napa, wasibona sima yeke yeke, wasibona. Master Jesus. Oh, hallelujah. Thank you, Jesus. Aphendule elinye lamalunga bathi, laba bavele emhlabeni basizile lukhulu ekuhlubeni, bahlanza iy'ngubo zabo, abaqedanga ukuphila kwabo kwaze kwaba sekuseni. Ngelinye ilanga siyoba sifikile, siyofika siswile, sikhuzukile, silimele, sisiyoba singenile sele siqhubeka. Ungayeki, bamba, silindile, siba singenile. Hallelujah. Sekusula iy'nyembezi. Jesus. Sekupholiswa amanxeba minyaka, kodwa siyoba singenile. Jesus. Oh Jesus. Sekuphela izinsizi, sekuphela ukwethuka, sadabara balekebela, siyoba singenile, sesikuwe ekhaya lethu. Oh yes, Jesus. Oh hallelujah. Thank you, Lord Jesus. Thank you, Jesus. Singahlala phansi. Ah. Oh. Meya Shama. All our cares and burdens unto you we roll. We roll. Siginqela kuwe. Nako konke okusikhathazayo. Akunikela kuwe. Isulwe inyembezi. Oh, what a friend we have in Jesus. He's closer than a brother. Oh, eh, ubaba, sihamba endleleni esahlelelwa yona singekho thina, kodwa into ithi noma esiholela nasehlanelini, kodwa uthembekile ukuthi asiphumisele ngaphesheya. Sadlula nasehlanelini, tosiphumisela ngaphesheya. Tohlabe kukhona izwi elakhuluma. Khuluma. Hlala phansi. Amen. Ake ngithathele ithuba ngibingelele okukhulu ukuyithoba umuntu wasezulwini, umpostoli, sekwamahla nje nyana sihlangana. Ya, uhle uNkulunkulu. Hey, ayikho into ozoyenza, abantu bohambo. Abantu bohambo, sisendleleni bazalwane, kodwa silindiwe ekhaya. Kuyavuka ey'nsukwini nje te gcwele lo mzalwane emoyeni wami. Manje emoyeni bekuyinto e-urgent, it was a matter of urgency, though I didn't know ukuthi kunesimo esikanje, but bekunento ethi kuyaphuthuma. Manje siyambonga uNkulunkulu omlalele, nami ngaphinda ngamlalela. Bingelele zonke inceku ekhona, phelezele uMajiyane. Safika naye, ngiyabonga ukuthi alalela inkosi, saze safinyelela la. Bingelele zonke inceku, umhlambi kaNkulunkulu, ibandla lamazibulo elilindiwe ekhaya ezulwini, abashayi bogubhu, worshiping team, insizwa, omama, obaba ne-children, egameni likaJesu, amen. It is a tremendous privilege ukuma phambi komhlambi kaNkulunkulu, kodwa it is also a burden, ngoba yonke into esisho la phambi kwenu sisayophendula. Ayibonga Nkosi. I shall account. Manje ngiyesaba ukumveza usithole la, bese angaveli yena okuthumile. Yonke imisebenzi ke bazalwane iyophenywa, itestwa umlilo, ukuthi yonke into ebekade siyenza la sasiyenzela ntoni. Usethi uPaul ke, uthi usuku luyokudalula umsebenzi, uthi kunesisekelo esibekiwe futhi akusoze kwaba khona esinye isisekelo esizobekwa. Isisekelo esikhona igama laso linguKristu Jesu. Usethi ke abantu bake bafumane ithuba lokwakha phezu kwalesisekelo. Usethi ke kodwa iyodwa into okumele bayenze, they must be very careful on how they build upon this foundation, because every work, every building that has been built upon this foundation shall be tested by fire. Akusatestwa ke umsebenzi kuphela, sekutestwa nemotive, ukuthi yonke into ebekade niyenza njengoba sikhonza nje wawuyenzela ntoni. People have different motives. Banye benzela udumo lwabo, banye benzela izisu ngoba belambile, banye benzela ukushayelwa izandla, banye benzela ukubukwa, banye benzela imali, kodwa everything that we are doing ebusweni bomhlaba, it shall be tested. And the Lord will verify. He will separate the goats from the sheep, the good from the bad. Uyoba evivinya uNkulunkulu ephenya. Banye bayoba namahlona nomuzwanga yini obhalayo athi abanye bayothi saprofetha, sashumayela, sahlabelela egameni lakho. Uyothi anginazi benzi bokubi, dedani. Ngamanye amagama kuyashumayeleka, kuyahlabeleleka, nikhona la, kuyafakazeka, kodwa iyodalulwa lemsebenzi sekucheckwa imotive. Animuzwanga yini owabusa kwa-Israyeli for 40 years? Lithi iBhayibhili wabusa for 40 years, but uhambe for only 2 years ehamba noNkulunkulu. Ogama lakhe kwakunguSawuli. Wahamba for 40 years, kodwa he only walked with God for 2 years. Kuyenzeka uqhubeka ushumayela ivangeli kodwa ungasekho ku-payroll kaNkulunkulu. Ngamanye amagama ngithi kuyahlabeleleka bafowethu, kodwa ungasekho ku-payroll yakhe. Uma bheka amazulu, ebheka umhlaba, umhlaba ubhekeke ngenxa yamahlazo agcwele endlini kaNkulunkulu. Ingakudanyelwano bathi kwahlulelwa shamahaya libazi athi uma senibona amanyala enkuthakalo ofundayo ke ba makaqaphe athi olobayo kwahlulela kuyoqala endlini yokukholwa, ngoba izwe lishephile indlu kaNkulunkulu. Kuyaphuthuma, ungathi ungabuza umakhelwane, makhelwane, what is your motive? Ayibuze makhe uhlosele. Asazi bazalwane, kodwa ke bengidlulisa lokho nje ukuthi yona imisebenzi yophenya omunye obalekela wakhe uthi ha yimi lo, ayibonga inkosi. Omunye uthi ebuka wakhe umsebenzi, yimi lo. What is your motive? Ayibonga inkosi. This is a seasonal message bazalwane, yokuhamba nje ngibuza amakholwa, nihlosene ekukhonzeni kwenu. Hlosileke mina bafowethu, ngiphokophele ekhaya, ngimbhekile uNkulunkulu, ngifuna ukumbona mhla ngiqedile ibanga lami. Iloko nje ngibheke kakhulu ukuthi hey Jesu, hlase kuphele konke, mbono wangibizayo. Ayibonge inkosi bazalwane. Bingelelekani bangcwele. Yebo, bingelelekani egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Amen. Asiphuthumeke ezwini umuntu wasezulwini ngokusizwa inkosi. Sodlulisa lokho. Mhlawumbe inkosi izosilekelela sibalinde bahlale phansi abahlalayo, bese siyanantsika. Ayibonge inkosi. Thank you Lord. Nginemzuzu embadlwana ke bazalwane, bese ngihlala phansi. Now uJohane uyabingelela. uJohane ongale ekugcineni, it is First John. Oh, ay noma ngavula First John chapter 2, ekubingelela lapha ku-11 uye ku-12 uye ku-13. Inkosi izosibekelela silungise ibandla, bese ngizogcina ngomhlobo wami sibe right. Inkosi izosisiza. Amen. uJohane uyaloba, uthi mayebhala uthi, "I write unto you, children, for your sins are forgiven for his name's sake." Abuye ku number 2 athi, "I write unto you, young men, for the word of the Lord dwelleth in you and you have conquered the enemy." Okwesithathu athi, "I write unto you, fathers, for you have known him who was in the beginning." NgesiZulu uthi, "Ngiyanilobela, abantwanyana, ngokuba izono zenyu zithethelelwe ngenxa yegama lakhe." Okwesibili uthi, "Ngiyanibhalela nina zinsizwa, ngokuba ninamandla, izwi likaNkulunkulu lihlala kini, futhi nimnqobile omubi." Okwesithathu uthi, "Ngiyanilobela nina obaba, ngokuba niyamazi lo owayekhona umhlaba ungakasekelwa." Nikhona? So isibingelelo sika John lesi kwangathi ubingelela ngokubandlulula, ngoba angimuzwa emention abantu besifazane. Nikhona? Ubhala icategory yabantwana, okushuthi abantwana ke mhlawumbe abafana nabontombo. Mayifika ku stage sesibili uthi young man. Nikhona? Ungathi lelo bandla langenabo mama. Ayibonga inkosi, ngoba akabamention. Kanti hayi cha, bazalwane, it's a metamorphosis stage of a believer. These are spiritual stages wekholwa. Uma singamakholwa, masizalwa siqala ku stage sobuntwana, sikhule sibe ngamadodana, sibe izinsizwa, sifinyelele esigabeni sokuba wobaba. Nikhona? Akuhlangene negender la. Ngabalaleli laba bathi abantu besifazane kanjani njani. Uthi uPaul mayeloba kuGalatians 3, mawuya lapha ku27, akusekho silisa, akusekho sifazane, akusekho mjuda, akusekho mGreek. Nikhona, abazalwane? And if you continue checking the Bible, most people abasebenze bayenza iministry kaPaul yaba successful, ebekade bebamba impondo zealtar, bekwabantu besifazane. Nikhona, abazalwane? So imbudane nje ningayinaki, but sila. Nikhona, abazalwane? Uthi uPauli, nizobona nonke, ngicela nje abawu3, siyaphuthuma ngempela ke, kunento inkosi eyishona. Cela abantu abawu3 masinya, bese sithandaza. Three people, three people. Jesus Christ. Shoto yedwa ke. Oh, sesiphelele. Uthi, "Ngiyanibingelela nina abantwanyana." I write unto you, children. Shoto yedwa ke. Jesus. I write unto you, children, for your sins are forgiven for his name's sake. Lesi istage sokungabi nama responsibility kuhlo kwalengane. Yonke into i responsibility yomzali, kwakugcoka, kwakudla. Mayekhala, mayenza iphutha elingenziwa wena, siyamthethelela. Kodwa malingenziwa uwe, angeke simxolele. So i stage sokuba irresponsible, i stage sokungabi nandaba. Yila makholwa la othi akanayo iresponsibility noma esebandleni. Nikhona, abazalwane? Noma ungamthatha umfake ekitchen, kuba nesiyaluyalo ngoba umntwana. Umthatha uthi asimfake ku worshiping team, kuzoba nomsindo, kubanga ingoma, kuthi ohlabelela umhlabelelo bengifisa ukuhlabelela manje, mangabe ngiyambheka, ngizombheka ngendlela yami. Umoya wobuntwana obusayo even kulesizukulwane ebandleni likaNkulunkulu. The Lord has been saying the church of God is at its infant stage. It is at a stage of consumerism, not a stage of responsibility. La ufica umuntu ona 72 years othi wasindiswa 19 bani bani, kodwa in the realm of the spirit usafaka ipampers. Nikhona, abazalwane? Izigaba zikamoya zokukhula kwekholwa, kunabantu abano 50 years besindisiwe, kodwa badlala ivimba, ngoba noma ungathi usondeza izingane zamantombazane uthi hambani uyothola iyalo kugogo, kunokuthi abafundise uthi, "Mntanami, bheke enkosini." Uzafunda umfana, mawufuna ukumbamba ubanjwa kanje nakanje nakanje. It's a stage of being umntwana noma ukhulile ngokweminyaka, but we have people abanjalo. Mawufuna ukuthola la kuhletshwa kona, hambe uyofuna nje, thola umuntu omdala kade wasindiswa, kodwa umntwana in the realm of the spirit. Buza umakhelwane, "Ukuphi la?" Omunye seyayibona nje ngisho manje kuseni behleba. Nikhona bazalwane? Ngisho omunye ke ubhizi WhatsApp. Nakho-ke man, nakho-ke ngibona-ke umpostoli kade ekhala. Sesiphumile sesilapha outside. Asinankinga, siya-understand umntwana. It's a spirit ebuse ebandleni likaNkulunkulu, a spirit of dwarfism. Bantu abangakhulu kumoya, abafaka amakhimba kanasifuba umuntu wakhona, uma umtshela imfihlo ngathi zingagcwala izwe lonke. Sanibonani. Why silapha? Ngifuna ukushumayela umyalezo oza-accommodate wonke umuntu bese siyahamba, kodwa asiqaleni la so that you prepare your heart. Nikona bangcwele? So abantwana bayinkinga ebandleni likaNkulunkulu, ngoba ithi into kaNkulunkulu, "Come as you are, but do not remain the same." Nikhona bazalwane? Ngoba isibhedlela lesi sikamoya la kulashwa khona ubushinga, ubuthakathi, inhliziyo nomhobhoro, nenhliziyo uyabona le egobile engafisela abanye abantu into enhle, sesibhedlela la. So mawufika, ufika ungumntwana, but vuma ukukhula. But there's a spirit of resistance ebamba amakholwa kulezi insuku, uzubona ukuthi saze sakhonzwa i-children, i-children, children. Ubona nezenzo, indlela abantu abayenza ngayo, ukuthi these people are childish, baku infantry stage. Nikhona? But uyabhala uthi ke, "But sengilobela nina, young man," uthi, "ngokuba nina amandla, nimhlulile omubi." Usathi ke izwi likaNkulunkulu lihlala kini. This is a stage esifika kuso simbheke umuntu othi ungumzalwane. Ile stage sokungaforced ukwenza izinto, ile stage sokuthatha ama responsibilities, ile stage sokubheka ukuthi usibani bani uphinda isicathulo esisodwa sesize sichekile sinembobo. Istage sokuba neso, your eyes are inclined, abuka yonke into ukuthi kwenzakalani. Makunesidingo semvuselelo, you are able to see ukuthi nangu umuntu kaNkulunkulu uyesindwa, nangu senze njani to bring revival and win more souls for the Lord. Isigaba sama responsibility, and isimanga kulesi sigaba lesi uNkulunkulu uyakuthemba neagenda ngisho yelihayi, because you have now become responsible. Uzokutshela nezinto ezifihlekile ukuthi there is a need in Lehi, misani ithende endaweni ethile, abe specific on things that you ought to do, ngoba isigaba sokuthwala umpongolo kaNkulunkulu, isigaba sama responsibility. But it is so sad, ibandla lila la ila kucompetwa kona ngeintshumayelo, ngoba i-children ehlangene ebusuku bonke, kuthiwa kukhonza uNkulunkulu, kodwa ukhona ofuna ukushumayela kangcono kunomunye, ukhona ongafili kahle ngoba i-children ufuna ukubizwa ngetitle yakhe. Mawuke wageja uyolimala ukuthi akangibizanga ngetitle yami, ngoba kulesi sigaba kuyalimaleka, kuba nemincintiswano, abantu bayaphikisana baba ngabantwana. Ninjani ukubanga la? Balwela ukusondela kumfundisi kunokusondela kuNkulunkulu. Yabo, uma ugcwele nabantwana, mpostoli, abantwana banayo lento yokuthanda ipulpit, and banotho ke bagada abantwana, lento yokuthenga banayo. Nikhona bazalwane? So uzokuthembisa imoto, athi ngizokhokha installment sakhona, mpostoli. No man, nale tende is not nice, ne sound ungathi yafifiyela. Fike kumntwana kusasa ucela ipulpit, enemhla uncisha, mpostoli, bengicela ungibolekele yakhiya, ngisafuna ukuthi ucabanga uyaboleka or ukhumbule konje. And balimala abantu bakaNkulunkulu abaningi ngoba ba compromise, ngoba kwafika othile onokuthile. Kwakosa ukuthi compromise ngoba bayalimala yilabo abantu makungathiwa kunama arguments, uthatha isound yakhe, isitulo sakhe eze naso ngoba umntwana. Ikuphi la? Ayibonge inkosi. Amen. Ngoba bayazazi abantu. Bangathi kuba upikinini nje osindiswa izolo, kodwa hey, iload yezinto zikaNkuluNkulu ithwele. Abantu abavuma ukukhula to be sons in the kingdom of God. They serve the Lord with all they have. They serve the Lord neyimali. They serve the Lord ngayo yonke into abanayo. They serve the Lord ngabo uqobo lwabo. These are sons and they can be trusted. These are young men. Nikhona abazalwane? Abantu abathwele umphongolo kaNkuluNkulu abangakhathali. But I write unto you, fathers, for you have known him who was in the beginning. Kulesi stage ke, istage esinama penalties finally. Kunezono umpostoli ezingenziwa wena, mawuzenza uyafa. It's a stage of acquaintance. It's a stage la izwi olukhulumayo kuba njalo nasezulwini. It's a stage la kuthiwa kona enikubophile emhlabeni, nasezulwini kunjani. You remember ngisho Elijah was a man acquainted to emotions like us, but he prayed and yonke into ayishoyo yamisa umhlaba. Nikhona baza? It's a stage whereby you declare things, zenzeke kanjalo, but it's a sensitive stage. Any mistake, uyabona iphutha elenziwa uMose lalingenziwa uJoshua, kodwa uJoshua wayengangena eKhanani, but due to acquaintance, ngobudlelwano ukuthi ubambana kangakanani noNkulunkulu, he is not allowed to do certain things. Ngakho masifika kulesi sigaba siyethusa lesi. Yangithusa mina umuntu ofuna nje ukubizwa, othi ngathi uNkulunkulu angangibiza, ngoba mawufika la you die. Ilesigaba sokugona, ngisho bekuhleba umgono, but ufikile wathi umvikele ngoba umntwana, kodwa umntanami ninamanga, niyamsukela, mazi kahle ukuthi yenze isigaba sokukhavara. And it is so unfortunate, in the body of Christ we do not have fathers. Maningi amadoda esabasondela singabafanyana, sithi basigone, silimele, funa ama-advice, basilahlela ngaphandle. Kwenze njani? There is no spirit of fathers in the church. Abantu abagcwele la i-children. Ingakho uma uke wamlimaza uyaxosha, ukufaka indlela. Kuthiwa mina abacabani nami nje bayahamba, abacabani nami nje akekho khona abanye. But we need the generation enabazali, obaba, abantu abaney'nseka zomhlambi kaNkulunkulu, abantu abakwazi ukuthi siyiphatha kanjani imphefumulo kaNkulunkulu, bathi sebefikile sibe nendlela yokubafihla. Umuntu omusha uzophuma enkonzweni ehletshwe umama omdala kanjani kanjani? Asenabo baba, abantu abakwazi ukugona kunokuthi ibandla ligonane, liyahlebana. Ngakuphole mayelo bathi uma nilumana nidlana anoqaphela ukuqedana kunomncintiswa. Wozani bafana bami, niwuthuse, siyathandaza. Wozani, wozani. What has happened in the body of Christ, umuntu wasezulwini? Oh Jesus. Ithini? Ayibonga Nkosi. What has happened in the body of Christ? There are walls which are broken. Kuneyindonga namaphila awile emhlambini kaNkulunkulu and the enemy has penetrated. Ingakho i-sensitivity ezintweni zikamoya ayikho, noma uhlaselekile angisakhona ukubamba kahle ukuthi umzalwane uhlase, but angisakhona ukubamba ukuthi kukangakanani because the walls have been broken. Nikhona bazalwane? The actual intent kaNkulunkulu mhlazana ebiza abantu, nikhona bazalwane? Let me make this example very quickly. There is this guy obonayo, ubiza impumputhe ezisihlanu zami. Enye impumputhe uthi ke, "Impumputhe, ngifuna ningitshele ukuthi undlovu yinto enjani." Wabambisa enye impumputhe ikhanda, wadonsa enye impumputhe wayibambisa isisu, wadonsa enye impumputhe wayibambisa umsila, wozani impumputhe, wadonsa enye wayibambisa itrunk, wadonsa enye wayibambisa imboko. The actual intent yale ndoda ifuna ukubona into okuthiwa indlovu. Nikhona abazalwane? Ufuna kuphumeni indlovu, so uzibambise zonke lezo. Lo obambela a describe maqondana nendawo abambe kuyo, nalo obamba umsila asho, nalo obamba isisu athi hayi, indlovu kuyinto enje. Nikhona? Bonke basho into yabo, abekho wrong, ba right bonke, but their knowledge is limited. Nikhona bazalwane? They are short tunneled. Umuntu describe amaqondana nala abanjiswe khona. Nikhona bazalwane? So lo asho ukuthi hayi, indlovu kuyinto kanjena kanjena kanje. Ba right bonke, but uma kungahlanganiswa nolwazi lwabo kuphuma bazalwane ephelele. So now the actual intent kaNkulunkulu mhla eletha lento okuthiwa ivangeli, uyamuzwa ngisho uPaul mayebhala athi anginamahloni ngalo ngoba liyini? Lingamandla kaNkulunkulu. Nikhona abazalwane? Azathi mayiqhubeka futhi athi izwi lesiphambano, to those who are perishing it is folly, absurd, but to us who are being saved it is power. Nikhona abazalwane? So i-actual intent kaNkulunkulu wayefuna kuvele lento okuthiwa ivangelo, okuthiwa ingamandla, but when umuntu nomuntu abamba into yakhe, amandla walento awabonakali because uadvertisa ingcenye. Nikhona abazalwane? So the actual intent of God mhla eletha lento okuthiwa ivangeli wayefuna ingakho oloba athi wabapha abanye. Inkinga ke iba khona uma sekukhona ophiwe, omunye engaphiwanga, omunye adonsele ngemuva athi ngcono ngiyoqala into yami. Honjani lo ophiwe? Nikhona? Abazikhethelanga, baphiwa. Uyangikhathaza umuntu oyicelayo lento athi ngiphe. Uyafiwa kulento, wababa ngokuthanda kwakhe. Uthi uEsau ngamzonda, uJakobe ngamthanda, futhi ngipha lo engithanda ukumnika. Abazenzanga, baphiwa. Ekuphiweni kwabo, the actual intent of God, God had a blueprint. When we speak about a blueprint, we are speaking about a detailed plan or a figurative one, but it is a plan of God, whether ibhaliwe or whether isengqondweni, but wayenenhloso uNkulunkulu. He had a plan ukuthi ngifuna lento yevangeli kube iyona ebasustainayo, balungiswe. Njengoba ebapha, wabapha enenhloso yokwakha ukuze kume umzimba kaKristu. Nikhona bazalwane? Njengoba kunje ke bazalwane, ebaphile ku blueprint yakhe, wanika umpostoli, wathi ngizokuthi wena umpostoli, I'm going to give you the plan ne design of how the church of God ought to be built. Nikhona? Wa receive a blueprint ke, wayidlulisela emzimbeni. So makayidlulisa, wayidlulisa kumprofeti, umprofeti wayidlulisa kumvangeli, umvangeli wayidlulisa kumfundisi, umfundisi wayidlulisa ku shepherd. So what is the job of the apostle? Is to receive and alethe. What is the job of the prophet? It is to interpret the blueprint. What is the job of the evangelist? It is to proclaim, it is to advertise. Akukhona ukuba umvangeli ukubahlaza uhamba abantu, ngoba uadvertise into yethu, into yasezulwini, into esayiphiwa yona. So ningamangala abantu bethuka abantu inhlamba labantu, hayi, asho ngokungahloniphi. Ivangeli liyisimilo, ngoba isiphiwo siyakwazi ukuthatha sikubeke la, kodwa icharacter iphike. So uma kuthiwa umuntu umvangeli, is a proclaimer, is an advertiser, njengabantu aba-advertiser. Ukuze siyithenge i-product yakho kumele uyi-advertise kahle. The teacher was designed to explain the blueprint so that people bayathola i-clarity yezinto. Then the shepherd was designed to guard the blueprint. So ngamanye amagama, lento ilimele mhlaba iphendula ihierarchy, kwangathi kukhona omkhulu kunomunye. But Jesus the apostle is not bigger than Jesus the prophet. And Jesus the prophet is not greater than Jesus the evangelist. Jesus the evangelist is not greater than Jesus the teacher, and Jesus the teacher is not greater. Bangumzimba, akekho omkhulu komunye, ukubambisana, kodwa kulimele la ngoba mawungasaba identify uba acknowledge ngokwalezigaba lezi, kuyalimaleka emhlambini kaNkuluNkulu. Umuntu kuthiwa shayani izandla za escort, sekangena udokotela usibani bani. Sisodwa isikhundla eBhayibhelini esanikezwa abantu, isikhundla sebubishop, elithi iBhayibheli ungabi isiminzi, ube indoda ekwazi ukuphatha abantu kahle, ekwazi ukuphatha nomndeni wayo kahle. Leso isikhundla engingasibanga, kodwa ngisho nesimilo siyamphikisa. Yini kube nesiyalo yalo la? Bayenza ihierarchy lento. Uyalimala mama, izomukela umfundisi uJobe, ngiyompostoli, mpostoli. So back then ngiyakhumbula ukuthi abapristi babethwala umphongolo. You remember? Babenzani abapristi? And mhla udesignwa umphongolo, wawudesignwe ngendlela ukuthi uma abapristi bawuthwala bawubeke phezu kwamahlombe. Nikhona abazalwane? Nikhona? Babewubekaphi? Ukuze njengoba bawuthwele bazalwa, wawudesign wawunekhanda lekerubi within it, kwakukhona nezinduku zo Aaron nanani. Ngiyakhuphula abantu abamba. Nikhona abazalwane? Wawurepresenta ubukhona bukaNkuluNkulu ephakathi kwabantu, lento elotshwe ku Revelation kuthiwa itabernacle likaNkuluNkulu lihlezi kubantu. Wawudesignwe kanje ke abapriest ukuthi uma bewuthwala bawubeke phezu kwamahlombe. Nikhona? Ngamanye amagama, waye uphekwa amahlombe, akumelanga kuvele impandla yompriest, kodwa into kumele ivele umpongolo, andikuba kuvele umpriest. Yini kulesizukulwana abantu bavele kangaka? Yona into elimaza umhlambi kaNkulunkulu, ngoba kunokuthi kuvele yena uNkulunkulu, bayavela bona, ngoba umpongolo akumelanga ulingane nompriest. Wakhumbula uza wafa nokufa ngoba wayithola ephezu komphongolo, ezama ukutakula umphongolo, kanti mhlawumbe ngabe wawuthwala from phansi aphakame nawo, wawungeke afe. But inkinga uvele phezu komphongolo ezonekelela umphongolo, lilimele ivangeli, ngoba okumele uvela kusavela, kuvela uprofeti isibanibani, kuvela umpostoli isibanibani, kodwa uNkulunkulu okumele avele asambona. So these walls have been broken. Ingakho mayibhala uJuda uthi ngiyaphinda ngiyanilobela futhi nilwele ukholo enalabeliswa kwabakanye, uthi ngokuba phakathi kwenu kukhona okungene ngesinyenyela. It is crept in, which means there is a breach of security. Bekhona abalindi, kodwa abakwazanga ukubona ukuthi kunento esingenile, kwase kususwa izinkonkwane zevangeli, izinto ebekade sizazi ukuthi zinamandla mazike zenzo, hayi ngokwenjwayelo, kodwa kwakuyizinto ezinamandla. Ngisho nemhlabelelo ehlahlelelwayo kwakuyimhlabelelo esusa amehlo abantu la iwabhekise ezulwini. Nikhona bazalwane? Kwakungathokoziswana, kwakuneyinhliziyo ezimlabhela uNkulunkulu. Asho mayelo baku 24 yamahubo yilesi sizukulwane esimfunayo uNkulunkulu. Kwase kulotshwa kubo ukuthi bayinzalo kaJakobe, abantu ebekade bemcinga, they were seekers, ukuthi uNkulunkulu usamfuna, ngoba inkonzo nokuyizwa noma seyisiphunyuka, ukuthi nayo ke iyasiphunyuka, iyasiphunyuka, siyibambile, kodwa uzonaka uzocisha umlilo. Mawuke wacisha, ziyangena lezi zinto ngesinyenyeni. Thola ukuthi ibandla selikwazi ukuthomoya for 4 hours, lithandaze 2 minutes, liyakwazi ukucweca for 10 hours, kuthiwa i-night prayer. Makubhalwa lapha kuposta indlela yokuheha abathile, makuthandazwa bayalala, mase kumele kushunyelwe kuthiwa nceku kaNkulunkulu, isikhathi sidliwe yinja. Usuyibuza ukuthi kanti besikhonza nemgodoyi kona la, kuthiwa sisi. Uthi awuthi qaphu qaphu. Kade kuthiwa umoya wala. Nikhona bazalwa. The walls have been breached. There's a breach of security. Ningahlala phansi, sesiyashumana. Now bazalwane, sesiyathandaza. Yonke into esiyibonayo la emhlabeni, it's a manifestation of izinto eza orchestratwa ezweni likamoya. Nikhona bazalwane? Ngisho yonke into esibona ngalamehlo ethu yinto eyazalwa kwelikamoya. Kwazifo esiyibonayo seyibamba abantu, yizinto ezakhandwa a while ago ezweni likamoya, because our reality, iqiniso lethu njengabantu, lisezweni likamoya, and even our ground of advantage uma sisempini, it is in the realm of the spirit. Nikhona bazalwane? So yonke into esiyibonayo emanifestile, esikwazi ukuyibamba sizihambe pekwayo, izalwe. Nikhona bazalwane? So uSatan uyakwazi ukukhanda izifo for 10 years, 10, e prepare, alinde ithuba. Nikhona? To lengane ikhuliswe kahle, ngizolinda nje usuku oluthile la ayobhayiza kona, aqome, aqeda uqoma lo mfana uyomkhulelisa, amshiye ngebhansela engculazi. Wena uzoyitshela ukuthi into evele yayenzeka instantly, kanti beyiphekwa ezweni likamoya. Nikhona bazalwane? Car accidents, whatever we see kwenzeka, it's something esuke idaliwe, yakhandwa. I've seen kwelinye ihlathi olundi, sasihamba siyoshumayela, sifuna indawo yokumisa ithende, kunehlathi esidabula lapha kulo, ngabona kubekwa imoto ziphanyekwe ezihlahleni, ama toys. Wena uzobona ama toys. Ngabona inkuku ilengiswa ngentambo, kanti kukhandwa i-suicide. Ngaze ngayifila, igazi liyashisa. Nami ke njengomuntu okholwa, inqamula nesikhelo. I'm doing it literally, but in the realm of the spirit I'm canceling naloko kufa, ngoba nabo bayenze literally, but they are attracting the spiritual things, ukuthi noma kungathiwa ibolile, but it shall come to pass. Ngakho iBhayibheli lithi abantwana bobumnyama, they are wise in their generation ukudlula abantwana bendlu khaya, because they do things and they have faith in things. Nikhona bazalwane? Ngisho ukungazali abanye nje uba bangathola abantwana, into ekhandiwe ezweni likamoya. Oh yeah, sesiyathandaza njalo. So noma yini eniyibona ba, ngisho uku-attenda kwenu, it was orchestrated in the realm of the spirit. uNkulunkulu uyihlelile lento ukuthi kuzo-attend usibani nosibani. Uyibonge inkosi ukuthi uphunyukile, ngoba mayehlela uNkulunkulu, nesitha naso suka sihlela in the realm of the spirit, sihamba contrary nezinhlelo zikaNkulunkulu ukuthi ungaphunyuki. Nikhona bazalwane? Since we have this spiritual realm, nikhona bangcwele? Njengoba sinezwe likamoya, kunento uNkulunkulu ayenzile emhlabeni, wabeka abantu okuthiwa bangabalindi. Nikhona? Watchmen. Waphinda wabeka abantu okuthiwa ama gatekeeper. Ngifuna ukunishiya ngecala bazalwane, ukuthi nenzani ngalo kulungile. Nikhona bangcwele? Ngifuna ukunishiya ngalo. So kunama gatekeeper, kunama watchmen. Ama watchmen, abalindi, ba strong kakhulu la emehlweni, bayakwazi ukubona impi seza, futhi babekwe phezulu. There is a tower ababekwe kuyo, we call it a watch tower. Balapho lapho ku watch tower. It's either they have trumpets, it's either they have ama shofar, it's either banamacilongo. Nikhona? Or banama drum. Nikhona? So babekwe lapho, whenever they see calamity iza izobhifela umhlaba or abantwana ba or isizwe. What they do, kune instrument ethile abayishayayo esymbolize ukuthi lo msindo, njengoba sithi sikhalisa kanje lo msindo, usho ukuthi phaphamani, impi yabamahashi, yes, nikhona. So they were designed that way ukuthi babe sharp emehlweni to be able to see, and leyo nto ibulewe in the realm of the spirit. Isitha sibulale ama portals of dreams and visions, because nisho nedestiny yakwaIsrael ukuthi bayothunjwa nini, nini, kuphi, yabonakala ngephupho. Ngakhumbula mabazothunjwa baye eGibhithe abantwana bakwaIsrael, waphupha uAbraham, yamtshela inkosi ukuthi bayothunjwa for 400 years. But the devil, ngoba ufuna ukusebenza leli bandla leli, wablocka amaphupho nama visions. Bayingaki nagcina ukuphupha nini into esile, into esile nje, e direct nje, nibone ukuthi there is an attack upon the church of God, njengoba kune attack manje to the ability to see? Because masikhuluma nge-dream, it's a timeline thing which is supposed to happen, but ngesikhathi esithile, so it's timelined. So njalo ngisho Habakuku athi, hayi, lingelesikhathi umbono ongosikhathi, but it shall not tarry. Though it tarries, but it will come to pass. Usiyabona ukuthi even ama destinies wamazwe amakhulu bawancika even emaphusheni nasembonweni. But what the devil did, uvale those portals so that the watchmen will not see when the enemy creeps in emhlambini kaNkulunkulu. Ngakho umuntu uyakwazi ukufa phakathi kwethu, sinaba prophets. Bakhona prophetess no prophet phambi senzani. Oh, we are going to pray. Siyahlomisana abazalwane, so that you know your role as of today. Prophet and the prophetess are abantu abadesigned to see things before they happen. Uthi uIsrael kuEzekiel, "Ngibekile ube umlindi phezu kaIsrael." Nikhona abazalwane? So whatever that befalls the church, uma wena ungabaxwayisanga, igazi labo. Ngiyangizwela nje, nifuna ukubizwa na? Igazi labo liyobuzwa bani? Namoya, even if ungazumeka uphethe ubuthongo, igazi labo. Ayibonga inkosi. So now wase designer nama gatekeeper, abantu aba strong la enyaweni, futhi banejubane, futhi ba strong mabake bama. Nikhona abazalwane? Ayikho into engenayo. So wa designer abanjalo ukuthi mangabe laba bememeza bathi konakele, bagijime baye kulendlu ehlala kona izikhali, baphuthume balanda izikhali, baphuthuma abanye bayotshela abathile ukuthi, "Hey, balekani nenkosi, impi sifikile." It's a spiritual thing. Nasemazulwini kunjalo, kukhona abalindisayo. Nikhona? Khona onogada basezulwini, kukhona nabadesignelwe for impi, kukhona nabadesignelwe to be messengers emhlambini kaNkulunkulu. Kunjalo. So yonke into eniyibonayo la, njengoba kugadwa kwenzani, it's a spiritual manifestation esimanifesta enyameni, yinto eyenziwe. So njengoba siwumhlambi kaNkulunkulu, the actual intent kaNkulunkulu makasidala, wayesidalela ukuthi sibe ngabalindi, siphinde sibe ngabalindi sango. But uDavid kunento ayishoyo, uthi mhla ngiyolwa ngibuyisela iJerusalem, ngoba lalithathiwe, uthi ngafica into ebuhlungu, ngathola okumele babe ngama watchmen, uthi ngabafica bayizimpumputhe, ngafica abalindisango bayizishosha. This is the current state of the church. The watchmen are blind and the gatekeepers are lame, they are crippled. Uthi yamnyanyisa lento, uthi kanti izwe linjani leli elivikelwa abantu abayizimpumputhe? Ngifisa standards, yazi bazalwane, angazi kuyafundeka kodwa. So whatever eyenzakalayo ezweni, be it emphakathini, be it ezweni as a whole, be it efamilini, be it to you as an individual, it is not God's fault, it is your fault, because you were designed to be a gatekeeper and a watchman. Nikhona, abazalwane? So yonke into efohlayo, likhona ibandla likaNkuluNkulu, sikhona, silibandla likaNkuluNkulu. I'm not excluding myself. Yabona lento ehlelo umpostoli, someone in the midst of the church was supposed ukuyibamba lento, ngoba ngizonibonile nihlukanisa amaroza. Amaroza ethu awafani, omunye udlala ivimba. So wena njengomcwayisi, mawungamemeza ukuthi sikonakele, nayi impi yeza. Awusanibonani, bandla likaNkulunkulu? So the church of God is blind and the church of God is crippled. So we no longer have gatekeepers and watchmen. Siyangena isitha, sithandaze, sizenzele, sizenzele, sidanse, ngoba senakwazi ukumelwa yitabane nina la. Ayibonga Nkosi. Khumbula, I'm not against the spirit, but ngizama ukuveza. Sebakwazi ukumala. Banigqumise nikhaphe kuhle kwebhodi elikhomba iPitori, lona lingayo. Bhoboka amaZulu. Shingane bekade ilala amalundi, inhlabelelele, nizizwe nikumoya, nikwelesithathu. Hayi baba Sithole. Hey. Kwenze njani the gatekeepers? Ivele ifuna sihlebe le, ayifuni sovutha, nizobona ngelinye ilanga sovutha. Kodwa ibandla must be very sensitive ey'ntweni zikamoya ukuze ningamelwa umuntu othwele la. Hey. Jesu. Because sidla umoya womuntu, bazalwane. Before sidla lento oyidayisayo, siqale sigwinye wena. Njengomuntu odayisa umhodo, uma i-apron yakhe ingcolile, angisakufuni nokudla kwakhe. Kunjalo nomuntu, sigwinya yena. Ho ho ho, hey, ukudla kwakhe kumnandi, kodwa yena injalo. Nikhona, bazalwane? So this is what has happened in the church of God. Limele umhlambi kaNkuluNkulu. Now asibuyeni la, nginibonise ukuthi kulimale kuphi, bese siyathandaza. Since we are gatekeepers and watchmen, uthi uPaul emayeloba kwabase Efeso, uthi ke, oh, usabheka ivesi, ngeke bafowethu, ngizolikhotha, ngizoya kulo mina. Ayibonge inkosi. Uthi uPaul mayeloba kwabase Efeso, uthi we do wrestle, empini kona siyayo, but we do not wrestle. Nikhona? We do wrestle, sisempini, but we do not wrestle against flesh and blood. Ngamanye njengoba ubona ngathi kwesinye isikhathi siba nenkinga mina nawe, asinankinga, kodwa the enemy has succeeded in making it seem ukuba ngathi mina nawe siyaphikisana, kodwa akuyona impi yenyama negazi le. Kahle kahle mina nawe, we need each other. Noma kwesinye isikhathi ungabonakala ngathi siyahwebhana, sekuvela umoya wenkani wakwaSithole. There is an enemy behind the scene who is orchestrating things behind the scene. Wena ubona uSithole, kanti cha, akuyona yenyama negazi. The church of God, ngoba ilimele emehlweni, you are not even able to see the spirit behind your brother. Ngakho uJesu wabona lento ukuthi sekunoSathane la, uPetro wathi, "Get thee, isuke emva kwami weSathane." Ungazi uyitshela ukuthi wayi-address uPeter, kanti wayi-addressa umoya behind the scene. So we are not fighting against flesh and blood. Nikhona? But uyazilista izinto esibambene nazo, but uthi, but we are fighting against principalities. Maqede athi powers. Number 3, athi rulers of this dark age, of this dark, okusho ukuthi umhlaba umbozo obumnyama. Okwesine athi, and the spiritual wickednesses in the heavenly places. Omoya bokukhohlakala ezweni likamoya. Nikhona, abazalwane? So nakho ekuzokuveza masinya what principalities do uma ezofuna an individual, uma ezofuna ibandla, uma ezofuna umphakathi, uma ezofuna isizwe, uma ezofuna ifamily. They survey. Ngiyakwazi ukusurveya, ukuhlola, hamba phenya, zulazule, ayenza lento yebusiness okuthiwa i-SWOT analysis. Ayamcinga umuntu, am-analyze ukuthi ahambe zulazule, athi simfune khona, abazalwane. So when they are done analyzing ama principalities, let us speak about the church, siyeka ama individual, uzohlanganisela yona. Uma isitha sifuna ibandla, siyaliphenya ukuthi li strong kuphi. Nikhona bantu? Oh, labazalwane laba, into e-strong ama intercessor or i worshiping team. Kunamabandla strong abakwazi ukuhlabelela kahle, abanazo intshumayelo ezinamandla, kodwa ezweni likamoya kwazona leza zinto mazike zathi ziyaguca, zibiza uNkulunkulu wabo, ngisho ophethwe idemoni wephuma seliphumile bengahlabelelanga. Kuyazwa ukuthi amahlanya lama bake ba uyasurvey uSathane li strong kuphi. So make wafica ibandla lazo li strong worshiping team, uzosurveya, acinge, athi, "Oh, umthetho wakhona kunosisi ohlabelela and mayehlabelela la amadimoni ayanqasha nqasha, aphume, aphelelwe indawo." So what do we do ukuze sikwazi ukufohla ze leli bandla lilimali? Ngoba malike lalimala endumisweni, ngoba bamandla abendumisweni. So ake sidile nalo, bazoqala ngaye lo worshipper o strong, bamsurvey. Yena usiziye kuyahlabela, kodwa unenkinga yena yokuthanda amadoda anohwala. Oh, okay, sogcwala nje abafana la. Zidakwa inyosi kusisi, kube khona lo oyedwa nje omsondelayo. Zidakwa inyosi ngesikhathi sokuyokhonza, bethi, "Sithando sami, bengicabanga khona," ehlonipha, eshaya ngezotha amda sami, "Bengicabanga ukuthi yabo ngabo 6 kanje, mangiceda ngo 6 enimele azohlabela le nkundla abo 6, bengicabanga, sithando sami, sithi sikuthi shwi lapha e-Ocean Basket. Yawazi wena, sithando sami, uyathanda ama-prawns." Naye msho Ocean Basket la e-Trade Route. Now he is creating a gap. Ngifuna ukufohla, ngizofohla kanjani? Now ebelesele ngemic and abantu bayaphila, bakuhlabelela yena. So cala ke ngokulova ke uSara manje, akasezi uSara enkonzweni, bangene ngakho uma kathi uJudah, they've crept in ngesinyenyela, bangene, babhala u4. Uma ingasatholakali lento ebedonsa uNkulunkulu, bese sekungena amadansi ke manje, ukuze sivale isikhala, siqhube isikhathi neprogram, asivale ngalento. Limala kanjalo. Injury to one is injury to all. Siyi-team, ngakho noma sewudliwa umbuso kaNkulunkulu, kasekudingeka abantu abanamehlo abazokwazi ukuvikela lezi ngane ezihlabelelayo, bayibone into iseza ukuthi, "Wemntanami, wemntana, ngezwe umzimba uyashisa, uyashiselwa, kodwa nayi into ezayo, gada, phinda umgone." Sekudingeka abantu ke abanomoya wobaba, umoya womama, umgone uthi umkhalele, bamba impondo ze-altare. Abheke umfundisi mayefuna ama principalities ukuthi. Hey, umandla lo mfundisi walapha ustrong, singambamba kanjani? Aphenya nje uweak yena ngoba uyayithanda imali. Thandaza, spirit filled, tongue speaking, gifted, kodwa unelekhe empilweni yakhe, kunezinto ezingahambi kahle nesidinga imali. Awuzodonsa isiqumama, niyadlala ni. Afika athi, "Woman of God," yiyo le into ebengisho, "Woman of God, I see there's a need. Let us get indawo." And yeah, what do you need? Angisho nibabiza ngama-destiny helper, kanti i-destiny ibheke esihogweni. I can see there's a need in your life. That's why kumele sigade, mpostoli. Ngcono uma ucakeke, ucakekele kithi. Ungacakekeli kulabo. Ngoba bazo awusazi ukuthi wenzeni ngoba unesidingo. Ngcono ukuthinta abantu bohambo. Abantu aba-understandayo ubuhlungu bale ndlela. Thina mfowethu kuyabheda. Nami nginomoya sekumele ngicheke kubheda kuphi noma ungasho. Khona bazalwane. Singabaka moya thina. So limele bandla ezombheka mpenye angene ke umambane, hayi namandla. Mhla ifuna pulpit uyifuna ngenkani. Noma efakaza ufuna ufakaza u10 hours, awusakhoni nokukhuza. Ngoba kwasithulo lesi esintofontofo hle kwaso esakhe. Kodwa you need a generation ezothi hambe ubhubha ngemali yakho. Akuyona yethu, eyakho. Amen. Ngoba ibandla lilimele ku eyesight, it cannot see noma sekunjalo. Into azoyenza mfundisi. Ngakho kwesinye isikhathi ngiyayithanda inyama na, ngibuye ngiyibalekele, kuya ngokuthi ngibizwa bani, ngoba ngineyinkathi zokukhuleka. So mase khona umuntu othinta njalo athi siyodla inyama, ngibheka iwashi, ngiyayiphenya nje yonke into yambazana, bheka iwashi, ngithi hawu, nangu ngo-9 seka ngifuna enyameni. Hawu, isikhathi leso kuthandaza ngeke ngibone lento to indlela yokungithambisa. I'm speaking now about individuals. Tisithi amasikucinga sikuthola kanjani? So kuletela iseries emnandi, uzoyibuka usuku lonke, ukhohlwa ukufundiswa ngoba bakusurveyile, bakubona ukuthi uthanda ama-action movie. Uma isithi sesinifuna bazalwane, siyakwazi ukuhlola even i-DNA ukuthi yini idemon elibusa kini. Solomon had love for strange women, so nobabakhe naye kwakunjalo. Cinga amadimoni athi sizombamba nje, uhlakaniphile kodwa sizombamba nesifazane. Uceda lokwazi lokho. Niyambona uSathane izinto. When you speak about principalities, sikhuluma ngomoya ongcolile. We are speaking about a prince without a domain. So njengoba engena domain, ucinga indawo angabusa kuyo, and when you open that door, you are up for a high jump. Nikhona bazalwane? Bheke nemndeni le ukuthi kwenzakalani. Uyangicinga uSathane, anifuna anicinge, agcine efohla ke ngokuthile. That's why zonke icelo zenyu, inhlungu nenhlupheko, mazaziwe nguNkulunkulu. Ze ningayitholi nihamba nihaha, Sathane uzofuna ukunibamba ngaleyo nto. Nikhona? So uyacinga iDNA ukuthi oh, sizomthola. Isaac had the same problem as his father. His wife was beautiful. Abraham's wife was beautiful. They experienced the same things, indlala. Bayithola basezweni laleya nkosi. Nikhona? Baba ke bekanamanga. Isaac wayenamanga. iDNA yakhona. Mase kubuzwa ukuthi umfazi kabani, wathi udadewethu. Same thing yenziwa, uyabona ama DNA patterns uhamba kanjani. Same thing yenziwa ubaba wakhe uyayenza. Same king, same place, same mistake. Lezi zinto esithi okhondolo, izinto kumele igqashulwe. Masona because ama tracker la, these are tracking devices. Ma principalities mawasurvey abheka ama tracking devices emzimbeni ukuthi yini le lapha kulomzimba esingayisebenzisa to breach the security. Many securities has been breached empilweni zabantu. Wavala ama portals uSathane ngoba isitha asizi kungangokweba nokubulala nokubhubhisa. Many things are stolen in the realm of the spirit. Kona abantu abantshontshelwa imfundo, abanye bantshontshelwa imishado. Ngikhuluma ngento engiyaziyo. It is highly possible to marry somebody's wife. Uzoba isilonda kuwe. Ngoba akadesignelwanga wena kuyena wakho. There's an exchange in the realm. Uyakhumbula lawa wesifazane kuthiwa bangabadlezane. Ngifuna ukusebenzisa legama elikhona eBhayibhelini. Yabo. Abangabadlezana bazala ngandlela thizeni. Nawo mabazelo omunye wathatha umntana wakhe wambeka kulo phakathi kwamabili. Lo wambeka kulo, wathatha lo, umbeka kulo, mabaye enkosini. Kwathiwa ke ake sibheke siphenye. Kunezinto ezi-exchangewayo. Even imoto, uphupha imoto entsha wena. Isitha nje sikudiverte sikudidise yolanda isikorokoro. Esizoba isilonda impilo yakho yonke. There are exchanges in the realm of the spirit. Because the watchmen are blind. Uma ibandla lingavula amehlo libone how things are done, but the church of God is slumbering. Isaiah 56 verse 10 sesiyathandaza. The church of God is slumbering. Nikhona bazalwane, lilele ubuthongo ibandla. So when principalities are done surveying, ayenza SWOT analysis, acheck ama, they lead you kulento okuthiwa ama powers. Ama powers ayenza njani? Abeka umthetho. It's like a legislature. Kunomthetho, yayizwa lento esho Paul ukuthi kunomthetho nje engiwubonayo kimi, ngithi noma ngifisa ukwenza okuhle ngiyithole sengenza okubi. Uthi there is a law within me ethi noma ngithi ngiyagijima ngiyaphunyuka ngizwe ukuthi ngibanjiwe, akuphumeki. Because ama powers ayenza njalo, they make sure ukuthi sekunomthetho okubusayo othi noma ufuna ukuzila ukudla athi dlana, noma ufuna ukuthandaza athi ukukhathele lana. There is a law now esuke ibusa empilweni yakho ongayinakile. And when powers are done, they lead you to the rulers of this dark age. What the rulers do, they are the law enforcers, njengamaphoyisa onogada abagada impilo yakho. Kodwa namhlanje angizimisela ukuphuza, yilelo langa abayoletha utshwala lobo obuthandayo bahlale la. Azebona lento sengifuna ukuyeka ivele ibe yiningi nje, ivele ngobuningi ifuna umzalwane. Bathi namhlanje sizoke sibone, bavele balethe ke ama dry gin namantontoni ukuthi asiyamazi yena uyatha ngosuku onqume ngalo. So ama monitoring spirit afuna impilo ekhona as an individual. Wawuthandaza wena kodwa kunento enzeka, sekunomthetho nje okubusayo nokulawulayo, banjwa amandla. Ngoba uSathana akanayo. Thank you webazani, khuluma into engayazi olento. Namhlanje angiyimisele ke, avele afike lo mngani wakwale moto oyithandayo ndekade wagcina ukuyigibela, zule nawe, zule nawe, zule nawe, zule. Masobheka khona into ewonakele, ngoba uyasizwa isikhala makukhona into egejile. Uyofa ungathandazanga, ngoba ungaye endaweni umthandazo ongafikanga kuyo. La umthandazo ungafikanga kona, don't go, you die. Maseqedile uSathane ukuphushela kulento okuthiwa ama spiritual wickednesses, yila ke kukhandwa khona izifo, ama spiritual moya enkohlakalo yasebumnyama, because you have opened a gap in your life. Wenza sure ukuthi awuphunyuki. Mangabe ubhema idakamizwa awuphunyuki kuso, wenza sure. And the final thing ayenzayo ukukubulala, because the enemy comes to steal, to kill. Destroy. Kuthiwa kwakunosithole kodwa usithola kasekho. That's how evil. So I had to start, bazalwane, ukuthi makuthiwa sibambeni sisebenza kanjani izinto njengoba sibuka umhlambi kaNkulunkulu ulimala. They survey, they enforce the law, they legislate the laws, they destroy. So if the church of God ingavula amehlo kwelikamoya, if the church of God is slumbering, we are doomed. Bandla elinikanayo ko social media makulimela omunye se. Must understand how the enemy works so that we will be able to fight ngosuku olubi, sikwazi ukuzabalaza. You know your life. Avumi isitha size sikumukise kuma spiritual wickedness. Mhlawumbe ubanjwa ama principality, uyabona ukuthi sekunezimpawu zesitha empilweni yami. Fight, stand up, do not slumber, do not sleep. Vukulwe toloba. Ngiyazi igama lakho lithi uyaphila kodwa wena ufile. Uthi fukulinde uvuselele nalobe uzofa ngoba isitha, the main aim, ufuna ufe. Oh, asithandazeni manje, bazalwane. Ya, asithandazeni manje. Isaiah 56 verse 10 bese siyakhuleka. This is a scripture which substantiates everything ebengisho phambi kwenu bese siyathandaza. Shamahaya. Ula. UIsaiah 56 ivese leshumi. Yes. Isihloko uIsrayeli wonakele. U10 bonke abalindi bayizimpumputhe, abanakwazi. Bonke bayizinja eziyimimungulu, abakwazi ukukhonkotha. Yo. Balala bephupha, bathanda ukozela. Oh, bayenze njani? Bathanda uku ukozela. 56 verse 10, ngiyafunda la. His watchmen are blind, they are all ignorant. They are all dumb dogs, they cannot bark. Sleeping, lying down, loving to slumber. Yes, they are greedy dogs which never have enough, and they are shepherds who cannot understand. They all look their own way, everyone for his own gain from his own territory. This is the current state of the church. Ibandla lilimele, ababekiwe ukuthi bazolinda balele uthongo. Akakwazi umuntu ukufa phakathi kwethu sikhona, kwazi ukwehlelwa okubi sikhona, kwazi ukudlwengula umntwana phakathi emhlambini kaNkulunkulu. Kanti yaphelela phi lemhlabeleli eyayithi abantwana abenkosi abanazi izingozi, lithi bahlezi okwenyoni endlini, uyabafihla ekwapheni, uyabathanda ye kakhulu, kwenze njani silele ubuthongo? The church of God is slumbering. Wake up, O Zion. Vuka weSion, vuka ukhanye. You're the light that shineth in darkness. You are the salt of the world. Ukhonakala kwezwe kunike kithi. Uma singalala ubuthongo kunezinto ezifohlayo. Kancane now, when kufuneka uIsrayeli, uyakhumbula isikhathi sikaBalami noBalaki, sesiyathandaza. Ngesikhathi sikaBalaam noBalak, uBalak ufika uphethe into yokuthenga. What the devil does when he wants ukuthi abambe ibandla noma izwe, ubheka ababonayo, thobana ababonayo, then he bargains with them ukuthi babuthaka kuphi. Kwathola ukuthi uBalaam uyayithanda imali. Wathi ngingaqalekisa kanjani okubusiswa uNkulunkulu na? Noma ungangipha imali kodwa ngiyenza njani? Kuthiwa waqhubeka ebelesele emnikeza okuthile. Lithi wagcina evuma. Wathi hayi man, there is a weakness upon the men of Israel. The men of Israel, they love beautiful women and they love Midianite women. Lithi iBhayibheli mawulifunda babesefuna umzila indlela ukuthi singangena kanjani kwaIsrael ngoba ngesikhathi sempi abantu besifazane nabantwana babengabulawa. So benza indlela ukuthi asifakele abesifazane bona laba abathandwa amadoda kaIsrael. Lithi iBhayibheli bangena impela abesifazane kwatholakala indoda endaweni engcwele eKhamu isilala nowesifazane wamaMidianite. Kodwa kwaphakama indoda eyodwa yathatha umkhonto yayokhuza umhlolo yabulala lo oletha amanyala ngoba kwase kubhoboka isifo phakathi kwabo. We need that generation ezoma. Yebo siyabona kunezinto esesireplace ubukhona bukaNkulunkulu, kunezinto esesibulala ipresence kaNkulunkulu phakathi kwethu, but we are going to stand with our swords and we shall fight. Sikhiphe umkhokha endlini kaNkulunkulu, sizokhipha umkhokha endlini kaNkulunkulu, sizokhipha umkhokha endlini kaNkulunkulu. Kwenzenjani sekubhoboka isifo phakathi kwethu? We are raising watchmen. We are raising gatekeepers. Abantu abazoma kodwa likwazi ukufa life imithemba likaNkulunkulu. For his purpose and plan cannot be thwarted. He's God. Ukhona omdala kunezinsuku oyekhona umhlaba ungakasekelwa kodwa phakama Siyoni, phakama wemlindi, phakama wemlindi sabo, rise and fight. Singama ngeenyawo. We are going to fight for our place of advantage is in the realm of the spirit. We will not slumber, we will not faint. We are going to fight. We are going to wage a war against the adversary. We are going to fight. Akusekho omunye oyohlaselwa phakathi kwethu sivula amehlo. No one is going to die prematurely. Akekho ozofa ungakafiki isikhathi. Akekho ozogula ngokugula ongaqondakali afe.